Ngiyayikhetha igumgedlela Nkosi enkulu uBhombela isitima samampondo. Babamkhulu uNkulunkulu phakathi ami. Bakhona babeba nenhlanhla yakho ukuboniswa nangawo amaphupho izibonakaliso ngokuhamba kwakhe uShembe. Abantu phela akekho omunye umuntu abase bathembele kuye ngaphandle kwakhe uShembe owayesebakhombisile ukuthi uvela khona ezulwini. Njengoba ngalesi sikhathi sakhe uShembe phela abefundisi abaningi basemabandleni ayefike nazo izimishini kwakuyibo abelungu, bese kuba yiyo imbijana yabo abantu abamnyama. Kodwa umehluko owawukhona ngaleli bandla lakhe uShembe lamaNazaretha ilapho kwakutholakala khona impilo. Njengoba ngalesi sikhathi sakhe uShembe abantu babegula kakhulu, beguliswa yibo ubuthi obufakwe yibo abelungu ngazo izimpi ezazikade ziliwa ngenhloso yabo ukugulisa abantu ukuze bephunguke. Abanye babeguliswa yibo abathakathi ababezigwazela ibhece, njengoba abantu babengasazi lutho lokuvika umthakathi, njengoba phela base bekholwa kuzo izimishini. Abanye babezintandane benganazo izindawo abangahlala kuzo, nabazali bengasekho. Bonke labo babethathwa kuye uShembe ebalondoloza kuzo lezi ndawo zakhe ayezithengile ngayo imali yakhe kanye nemali yayiqoqa kubo abazalwane kube kuthengwe yona imihlaba. Leli bandla lakhe uShembe laselandile kakhulu. Abantu ababeyingxenye yaleli bandla lakhe uShembe kwakuwabantu ababeba nenhlanhla yokubona ukuthi lezi zimishini asizelanga ukuletha impilo kubantu, kepha ukuzobadunga umqondo. Njengoba phela abantu babegula kakhulu kulezi zimishini kodwa kungasindi noyedwa. Kodwa kwakulokhu kuphuma wona amabhokisi bese esho umfundisi womlungu ethi babusisiwe abafela enkosini bayobona umbuso wezulu. Bese bemthatha umuntu bamjikijele enhlabathini bafake inhlabathi ngaphezulu. Omunye wababona ukuthi uShembe useyahamba emhlabathini kwaba kuye uThimothi Khuzwayo. Ngayo inyanga kaFebhuwari 13 kuwo unyaka ka-1935 uThimothi Khuzwayo waba nenhlanhla ukuthi uma elele ufike ubaba wakhe owayesashona kudala ngephupho. Wafike wathi lo baba, uyazi yini ukuthi uShembe usefikile ngapha kuthina ezulwini, ngeke esabuya kini. Vuka kusasa ekuseni uhambe uye kuye uze kutshela konke. Nangempela le ndoda yakwaKhuzwayo yavuka yatshela amadodakazi ayo ukuthi awayilekelele ibophe umthwalo iphuthume khona ekuphakameni. Nangempela amadodakazi akhe uKhuzwayo enza njalo, amenzela nazo izinkwa zombili kanye nazo izinkwa ezazakhiwe ngofulawa. Nangempela le ndoda yakwaKhuzwayo yabe silithatha-ke lolu hambo ibheke esiteshini sesitimela. Ilapho yaze yafika khona yathola isitimela sango-4 ntambama. Yahamba le ndoda yakwaKhuzwayo yaze yafika khona ekuphakameni. Ifika sekusebusuku vele, kodwa yathi uma isagudla khona lapha ekuphakameni idlula ngasendlini yazo izitsha zikaNkulunkulu, yambona uShembe ehlezi eduzane kwayo indlu yakhe eginyezini. uKhuzwayo wabe seyambingelela uShembe, kwatholakala ukuthi kusebusuku kamboni. Wabe sembuza ukuthi ubani lo? Yaphendula indoda ukuthi nginguKhuzwayo. Wabe sembuza uShembe ukuthi ufunani? Wabe sethi uKhuzwayo baba bemlethe ukudla, angazi ukuthi ngibeka kuphi. Kodwa uShembe wavele wabiza enye indoda okuthiwa nguChamane ukuba ithathe lokudla okwakufike nayo uKhuzwayo iyokubeka. Wabe sethi kuKhuzwayo, kulungile Khuzwayo, sesobonana kusasa. uKhuzwayo phela wayezama khona ukucinga ithuba lokuthi ekhulume noShembe ngale ndaba ayitshelwe nguyise ephusheni.
Kodwa lelo thuba kalivelanga phela ngoba kwase kusebusuku, naye uShembe wayesemtshelile ukuthi ababonane ngakusasa. Kwathi sekusa ngakusasa ekuseni, uShembe wabonakala esevukile waze wayofika endlini lapho kulele khona bona okhuzwayo. Kwabe sekukhishwa isihlalo sakhe uShembe, wabe sehlala phansi eduze nawo umnyango. Wabe sesuka naye ukhuzwayo eseyoguqa eduze kwakhe uShembe eyoxhawula. Waxhawula maqede wabe seyohlala phansi. Ukhuzwayo wabe sacinga lona futhi ithuba lokubika leli phupho lakhe alitshelwe nguyise. Engakalibiki nakulibika lelo phupho, kwazwakala ngaye uShembe esethi, "Yebo Timothy, sengizohamba ngiye kubantu bakaMusi ngiyokhipha isinqumo ngecala labo ngoba banqaba abantu bephila. Ngosuka lapho ngiye enkosini yaseMadlanzini ngiyokhipha isinqumo ngecala labo." Kwathi ngelinye ilanga ngilethe kuye abantu abangama50 besuka lapha esilungwini. Wathi kimi akanayo indawo azobabeka kuyo laba bantu. Wabaphatha kabi, wenza izinto ezingalungile kubo. Wonke lamacala alinde mina. Waqeda lapho uShembe wakhuluma esinye isaga wathi, "Njengoba ngihlezi kulesi sihlalo, sengihlezi esihlalweni senkosi ezayo yasePhakameni. Engikucabangayo ukuthi inhliziyo yami kuyofanele ukuba ingcwatshwe kwaZulu, kodwa umzimba wami ungcwatshwe emzini wasePhakameni." Leyo nkulumo yakhe uShembe yabashiya bekhungathekile, njengoba phela yayigcwele nazo futhi izaga zokuthi uShembe phela wayekwazi ukuhamba aye ezulwini ayothetha ngisho amacala abantu abasebeshonile, njengoba naye ubaba kaTimothy Khuzwayo wayembona esesezulwini kodwa esayekhona futhi lapha emhlabeni. Njengoba naye uShembe ekhulume ngayo umfundisi ngalesi sikhathi esendaweni yaseNelisiwe owayekhona lapha emhlabeni esaphila, kodwa esebonakala ngale kwelabafileyo. Lokho kuzimfihlo ezazidalulwa uye uShembe ukuthi kuyenzeka umuntu umbone esaphila lapha emhlabeni, kanti lo muntu akasekho, usekhona nangale kwelamathongo, kodwa ngapha emhlabeni sekulindwe usuku nje lokufa komzimba wakhe yena kudala efile. Ingakho uShembe kwakwenzeka ukuthi abantu ababesuke begula kakhulu ebathandazela, abanye wayebathandazela bephile, kodwa abanye wayefike ebheke khona ezulwini bese thola ukuthi vele lo muntu akasekho emhlabeni, usekhona ngaphi kwelamathongo. Ebese emthandazela amtshele ukuthi sengithandazelela ukuthi indlela yakho ibe yinhle, njengayo intombi yakhona kwaMthimkhulu owayithandazela ukuba ihambe kahle ngeke isaphila. Kwakuyiyo inhlanhla yensizwa yakhona kukhuzwayo ukuba ikwazi ukubona ukuthi uShembe useyahamba emhlabeni, kodwa akekho ayazi ukuthi uzohamba kanjani ngoba phela wayebonakala ephilile futhi engagugile, enganawo namkhuhlane, ukuthi ingabe yini lena eyayizombulala. Leguqa lapho igumkezela mthula amafutha omkhofuthi umuntu omnesiwaphathe.